Khona ubhuti engingamuzwa laphana kwenye i-live omunye ubhuti oyekade eyirasta walikhipha sefake irasta le-cotton wool lensonto ekhanda. Khona nje omunye ubhuti owayebuza ukuthi kumele bethule manje khuzani mehlule ukudayiswa omjolosi o-Navigate wababala abantu udayisaphi? Hheyi waphendula kamnandi mani Khuzani. Yabona ngale iy'mpoqompoqo ziningi zabantu ziningi. Irasta aligcini ukuba nensila la emehlweni, inensila ngisho emazinyweni. Uyabona umuntu onensila ngisho emazinyweni-ke yini into ayikhulumayo ilaleleke. Ma-Red Nation ayikho ngani igemu kamaskandi. Lokho kumele iku-understand-e. Kwaqondana nje kwaba kuhle futhi okwenzeka kuningi after isikhathi eside ngisokola ingekho into engingayikhomba kodwa akumejwa ngani kumaskandi. Kodwa iqhawulile lakwenza kuhle kuyabongeka. Nazi-ke ey'kaKhuzani izimile la. Ngathi nihlale nibuza ama-platinum, liy'tshela i-double platinum. Khona okunye engisakufunayo cause phela ziyashoda lezi ama-gold ama-platinum ayashoda. Kuningi okuzayo kodwa okwamanje basa-decide-e ukuveza lokhu. Sibonge nje isineke sikaKhuzani ne-team yakhe esahlela izinto zakhe all these years ukuze mase bekuveza bekuveze ngesikhathi esisodwa. Bekuveze ngoba sebethanda, hhayi ngoba bephoqiwe. Isixaxa samaxubi, inhlini yoxolo okusadayisa ama-C_D la. Siyazi-ke abanye abakwazi lokho bafike ngesikhathi se-Paris bese siyabacacisela nje. I-gold le ukuthi bayadayisa bedayisa ama-C_D physical. Umjolo lowo imbongolo isha nogoda angidlali ney'ngane sekudayiswa online. Ijele nalo ama-physical, yes, ama-physical C_Ds ayidayisa ngalowo nyaka lowo. Asazi-ke noma bafuse nama-streams nama-views aku-YouTube yini asazi. Kodwa nje lezi ey'mbili inhlini yoxolo nesixhaxha samaxubi okade kungama-C_D kwakungabhekwa online kwakungabhekwa lutho, yabo. So umlando mningi. Uyabona kwakugoqa kuyomele nivume ukuthi kwaba yinto enhle ukuthi kube noKhuzani emculweni. Kwaba isibusiso kubantu abaningi. Yingakho kuhlale kuno-live usuku nosuku kukhulunywa kuvezwa izinto ezintsha ekukhuluma lokhu nalokhu abantu bechaza ungazi ukuthi bayoze beqede nini. Kuningi basobe bebewuza abantu esimeni sikaKhuzani bezama yonke indlela ukurabha lokhu akwenzayo. O-live nje bechaza abantu ngoKhuzani ukuthi hheyi into ayenzayo kuningi bangaki o-live. Inqwaba o-live ababakhona kodwa kulabo live akuna-solution, ayikho futhi into abaphuma nayo. Into nje abahlale benayo ukuphika nje ayikho. Hhayi kungabonakali kurisa ziphi iy'tifiketi. UKhuzani ubanqume umlomo, ubavale nje ukukhuluma. I-trend isezohlala emandala. Ma-Blue Nation kumele nibe-proud ngomsebenzi aniwenzile kuKhuzani over the years ukuze abe la kade ekhona. Mhlawumbe nabanye abazi sikhuluma ngale zinto eminyakeni edlule. Sasingawenzi amavidiyo nje, sasingabantu nje abakhomentayo. Generally sikhuluma nako-Facebook noma kodwa bese-aware inhlini yoxolo, isixaxa samaxubi bese-aware lapho uKhuzani uma ethola zonke lezi zinto lezo. Bebekhona futhi ade bekhuluma ngalezo zikhathi lezo bekuveza bekuphakamise ukuthi uKhuzani ukutholile lokhu akutholile. Ayesathola ngo-15,000-ke wama-C_Ds, ama-copies i-gold ngaleso sikhathi leso. Ekade u-20,000 bayesesathi 15. Kwasekungena-ke lolu hlelo olusho-ke lamanje olusha luka-online lwama-streams ukuze kubonakale ukuthi ama-units mayemangaka kubalwa kanjani. So kunjalo-ke iy'ngane zakwethu kumele nibe-proud ngani niy'qhenye ngento eniyenzile kule minyaka edlulile and futhi ngiyabona ukuthi nisazokwenza kahle. Le album ekhona njengamanje okuyiyona yokugcina angidlali ney'ngane cha nisebenzile nayifake emlandweni kungapheli ngisho unyaka. Hheyi hhayi ngimangazile. Imbongolo angidlali ney'ngane, hhayi cha nisebenza kahle kakhulu. Iyona nto nje engiyincoma kuyona leyo ukuthi nimfake uKhuzani
emlandweni. Bafowethu, sibonge nje ukubambisana, sibonge nje amandla nanokuy'bonisa ukuthi namandla angakanani. Asazi Wanda Msebezi, asazi sebezodifenda betheni manje, kodwa khona abazokusho khona ngeke bevume, abasoze bavuma. Umsakazi izobona ngokuzayo, ayeza abanye amavidiyo phela ayapheli i-trend. Eyi, ama-gold nama-platinum akanje, ngeke siqede phela ukukhuluma. Nisale kahle.